Ncwadi Zenzo chapter 2 verse 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Ibandla lezenzo chapter 2 okuyibandla la esuka khona thina sonke. Uma uJesu esehlalile nabafundi bakhe emhlabeni wabafundisa zonke lezi zinto abafundisa zona, wabe sebanikeza umyalelo ukuthi abaqhubeke nokwenza lo msebenzi abaqalile. Nikhona abazalwane, simuzwa ethi kubona bahlale eJerusalem baze bambathiswa amandla, bahlale eJerusalem until kuze kwehle umoya ongcwele. Ngesikhathi ehle umoya ongcwele, lithi iBhayibheli, washumayela uPetru, washumayela kwasindiswa abantu abawu-3,000. Nikhona abazalwane, ibandla lokuqala emva kwaJesu, i-altar call eyabizwayo kwasindiswa abantu abawu-3,000. Ngamanye amazwi uma siba ngaka siyakweleta. Haleluya. Makuthiwa siya benchmarka ebandleni lokuqala 3,000. So iBhayibheli ke la esifunda khona lisitshela ngezinto ezenza ukuthi ibandla alikhule. Ngoba masilithola sithola kusindiswa 3,000 and elandelayo i-altar call lithi iBhayibheli kwasindiswa 5,000. Okusho ukuthi ibandla lali kwi-upswing. Nikhona abazalwane, ku-120 abantu abahlangene abakhulekayo, kwehla amandla kaMongcwele. First altar call 3,000 wasindiswa, second altar call 5,000 yasindiswa. And mawulandela iBhayibheli ligcina lingasasho ngeyinamba, selithi isixuku. Nikhona abazalwane, ngoba into yethu yokukhonza akwanele mase sisindisiwe, kodwa fanele senze nabanye bafinyelele la esikhona thina. Haleluya. Ingakho silana nje sonke kungenxa yabantu ababengaphambi kwethu abasikhulekela baye enkosini ukuthi abasindiswe abanye abantu. Umama uMbambo uma sixoxa naye uhlala angikhumbuze njalo ukuthi sanikhulekela nina, salikhulekela leli bandla ukuthi alibe khona, sibe khona sonke njengoba sila, ngoba kunabantu abaleya ifoundation. Haleluya. Kunabantu abangazange baze badle, kunabantu abafast abasikhulekela ukuthi asisindiswe, akuthambi inhliziyo zethu samukele uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi. Sanibonani bazalwane? So uma sasifikile ekukholweni, nathi sinezinto ekubalekile ukuthi siqikelele ukuyigcina ukuze ibandla liqhubeke njalo liphakame liye phezulu. Lithi iBhayibheli labazalwane bokuqala baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Ngamanye amazwi kusho ukuthi zonke izinto ababefundiswa zona abapostoli benza sure ukuthi bayayibamba. Haleluya. Mase beyazenza futhi, mase begxila kuzo. Ithe ingoma uMamdladla agcine ngayo la, wathi liyabasebenzela abalikholwayo, ngoba alikwazi ukuthi likusebenzele ungalikholwa izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Futhi awukwazi ukuthi ulikholwe ungalizwanga noma ungalifundanga. Kubalekile ukuthi sithi njalo masihlangene kube ukuthi izwi likaNkulunkulu siyafundisana ngalo ukuze silibambe lingene enhlizweni zethu silikholwe bese siyabenefita kulona.
ngoba uzokwazi ukuba ukuthola le benefit yezwi likaNkuluNkulu ungagxilile kulo. Sanibonani bazalwane. Well kumnandi ukucula, kumnandi ukuhlabelela, njengoba nihlabelela nje kumnandi kakhulu. Ngiyathi ibandla lakithi liyakuthanda ukuhlabelela. Kodwa into esisiza umuntu kakhulu yizwi likaNkuluNkulu. Awusanibonani bazalwane. So lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Ngoba nasi isifundiso sabapostoli sihlukile kunesifundiso nje. Isifundiso sabapostoli yilento esinikeza yona every Sunday. Lento lena ekhuluma ngama basics okukholwa. Sanibonani bazalwane. Ngiyazi ukuthi khona abantu abasuke njalo belindele ukuzwa imangaliso ezinkulu, ama revelation amakhulu. No. Ama revelations awamsizi kakhulu umuntu uma sizodedela amabhomu ezinto. Hallelujah. Siyeke ukukunikeza ifoundation yokukholwa. Abazi ibhola bazi kahle kamhlophe ukuthi i-team yebhola ewina kakhulu i-team eyenza nje kuphela ama foundations ebhola. Noma ama basics ebhola. Ama basics ebhola athi ubamba ibhola uqalaza ogqoke njengawe umphasela ibhola. Sanibonani bazalwane. Kodwa bafuna ukwenza izinto ezinkulu ufica bejika abantu lithathu ibhola kuyokorwa ngakubo. So khona izinto ekufanele si-avoid ukuzenza ngoba sigcina sithola i-own goal. Hallelujah. Engabe thina senza ama-basics okukholwa. Ama-basics okukholwa iwona siza umuntu. Number 1, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Mase lithi nasekuhlanganeni. Ngoba ukwazi ukuba yikholwa elingahlangani. Uma umzalwane umelo ukuthi ube umzalwane ohlanganyelayo nabanye abazalwane. Isikhuni sakho ngeke sivuthe uma usivuthisa nje uwedwa. Kodwa masosuka sihlangane nesinye isikhuni, sihlangane nesinye zizovuthisana. Sanibonani bazalwane. Uma umzalwane ngisho kungathiwa usindiswe kangakanani, iBhayibheli ulifunda kangakanani, uthandaza kangakanani, into yakho ayikho mawuyenza nje uhlele ekhaya ungahlanganyeli nabazalwane. Into yethu yokukholwa iyinto eyenza ukuhlanganyela. Into yethu yokukholwa isikhumbuza ukuthi awukwazi ukuyenza uwedwa. Okokuqala nje into esibizwa ngayo kuthiwa siyibandla. Bayiqala nje into ithi siyibandla. Igama elithi ibandla lisho ukuthi inhlanganyela. Uyayizwa leyo nto? Already nje mayisuka njengoba kuthiwa siyibandla kusho ukuthi abantu laba abahlangene. Umbimbi lolo. Manje awukwazi ukuba yibandla uwedwa uhlele ekhaya. Number 2, sibizwa ngabazalwane. Igama elithi mzalwane esilungwini lithi brethren. Kusho ukuthi umfowabo. Hallelujah. Manje uma umfowabo kusho ukuthi unayo umfowenu. Kusho ukuthi awukwazi ukuba umzalwane uwedwa, fanele ube nabazalwane bakini. Nikhona abazalwane esinikeza into ethi uma sewusindisiwe wamukela uKristu uJesu abe inkosi nomsindisi, thola abantu abafana nawe uphile nabo. uJesu uNkulunkulu uthemeza nje emhlabeni wayibamba lento uthi angikwazi ukuhamba ngedwa, angithola abantu. Wathola labantu esibaziyo njengabafundi abawu12, wayehlala nabephila nabo ebafunze banika izwi likaNkulunkulu ngoba yena yedwa bengeke imandate yakhe bengeke izifezeke ehamba yedwa. Hallelujah. So uma ususindisiwe kubiza ukuthi yiba nabo abantu ohlanganyela nabo. Ingakho ke sila labantu esihlanganyela nabo kuthiwa iArk Fellowship Center International. Aw hallelujah. Ngoba ukwazi ukuba umzalwane osindisiwe uhleli wedwa ekhaya. Namhlanje ngifisa ukukuchallenge ukuthi yiba umzalwane ohlanganyelayo. Njengoba ngikhuluma nje ukuthi next year 2026 ake ubambe resolution ukuthi ngifuna ukuwakhonza wonke ama Sundays o52. Ngobani na? Ngoba ngiyahlanganyela, ngifuna ukuhlanganyela. Into yakho yokukholwa angeke izikusize uwedwa. Mawunayo makhelwa na umthinti, makhelwa ngibukuphi last week, ngibukuphi last week. Nangaleli yasonto wawukuphi makhe. Mengakuphendula umbuzo makhelwa nephendula adlala la makhe, adlala.
ngifundele sithembile kumaHebheru chapter 10, Hebrews chapter 10. Ngisho ngathiwa labahlabeleli bahlabelela kahle kangakanani. Ngisho ngathiwa usane kade silida namhlanje uhlabelela kahle kangakanani. Into yakhe ayizosebenza yedwa. Kubiza ukuthi akube khona abantu abazombheka. Nikhona abazalwane. Ngisho ngathi uasharisha kanjani. Mawuwedwa nje lapha akuzoba lula ukwazi ukwenza uwedwa. Uyabadinga abantu ozosebenza nabo ukwenza umsebenzi owenzayo. Hallelujah. Even uNkazimulo la wahlala yedwa kwakhona insizwa ahlala nayo la eduze kwakhe. Ngisho kuthi uNkazimulo akekho naye iyanyamalala ngoba awukwazi ukuhlala wedwa. Hallelujah. Uma umuntu usuhlala wedwa ekhaya, usuyivalele ekamereni uhlala wedwa, kufanele uthole usizo, khona inkinga onayo. Hallelujah. Umzalwane awukwazi ukuphila wedwa. Verse 25. Singakuyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Singakuyeki ukuhlangana. Singakuyeki ukuhlangana. Masingakuyeki ukuhlangana. Bazalwane, ayikho into ebaluleke mase umzalwane njengokuhlangana. Uhlangane nabanye bakini. Hallelujah. Angilungise le ngoba ngibakini uzosuka udideke. Uhlangane nabanye abafana nawe. Hallelujah. Mawubona ukuthi khona abanye abangafani nawe, benze bafane nawe ukuze uqhubeke uhlanganyele kanye nawe. Nikhona abazalwane? Izola abantu abasha bebehlangene ezimbokodweni. Mawumuntu omusha uphoqelekile umele ukuhlanganyela nabanye abantu abasha. Ngoba ngisho ungasindiswa kangakanani, mawumuntu omusha oyiphilela ngawedwana, impilo yakho yokukholwa uzoba nenkinga kuyo. Uyabadinga abanye abazofana nawe. Ngisho ngathi uyahamba uya kwenye province, uye mhlambe ku province enjengako Limpopo, kuba mnandi mawuzofika uthola omunye okhuluma isiZulu njengawe. Nikhona abazalwane? Nigcina nibizana ngomkhaya. Ubiza umuntu wasenquthu uhlala la eThekwini ngomkhaya ngoba akekho omunye, uyena lo wangakini. Hallelujah. Nikhona abazalwane? And kuba mnandi uma uzothola umuntu okhuluma ilanguage efana neyakho. Nigcina sekuba ngathi nihlobo. Hallelujah. Kwesinye isikhathi ningaphila iminyaka nisebenze naye iminyaka umuntu kwenye province. Mhla wavelelwa inkinga, abangalena bazi ukuthi wena uyakwazi la hlala khona. Nikhona abazalwane? Ngoba nikhuluma ilanguage efanayo. Nathi ke bazalwane njengabantwana bakaNkulunkulu, simele ukuzama ngayo yonke indlela ukuqoqa abantu ukuthi bafane nathi. Hallelujah. So lithi ke iBhayibheli maningakuyeki ukuhlangana. Ngisho ngathiwa isimasivumo, umuzwa kuthiwa abazalwane bahlangene, zama ngayo yonke indlela ukuthi uyohlanganyela kanye nabo. Ngoba abantu bakweni labo abakini. Hallelujah. Njengomkhuba wabanye, ziningi indawo abantu bayahlangana kuzona. Umkhuba wabo. Kodwa lithi iBhayibheli kukhona into esingayifunda kubona leyo kuhlangana. Kumakhazi mhlambe la eminyango. Kodwa uma ungaphuma nje la udlule endaweni zokucima ukoma, bahlela eminyango bafaka izikhindi baphuza utshwala. Nikhona abazalwane? Ba happy ba right. Bahlangene. Kodwa manje kwathi iweather yashintsha, umzalwane osindisiwe obhobhoza ngezilimi uhlala ekhaya. Maningakuyeki ukuhlangana. Into ekufanele uyibuze yona njalo uma kuthiwa abazalwane bakini okhonza nabo bahlangene, wena uyile,
uyibuza ukuthi esiphi isizathu esinqala esikuphoqa ukuthi wena ungayi. Into engakwenza ungayi makuhlangene, 1 ukuthi uyasebenza. Haleluya. Abantu mebesebenza ke ngempela isuke ingekho enye indlela. Kodwa phela umsebenzi awukuvele phela kubonakala ukuthi uyasebenza wena masikhonza. Ithi mawubamba ama overtime mzalwane phela kubonakala ukuthi umzalwane wethu bebamba ama overtime. Besicleana thina isonto yena bebamba overtime akubonakala phela athi hayi abacleanayo sebeyophuza uneme night. Nikhona abazalwane? Kungabi ukuthi awukho uyasebenza kodwa futhi ayikho into oyithumelayo ukuthi ayibe khona. Okay, angidlule lapho inhloso yami ayikho lapho. Inhloso yami isekutheni asibe abazalwane abalangazelela ukuhlangana. Angifundela amahubo 133. Ihubo 133 ungifundela u1 2 and 3. Bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. Kufana namafutha awizwe lithi iBhayibheli bheka kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye benjani. Uma sesihlangene asibe futhi abantu abakwaziyo ukuhlalisana ndawonye siphinde futhi sibe munye. Nikhona abazalwane? Ukuba munye kwabantu kuwukhiye omkhulu kakhulu. Uma nje abantu bemunye ukhiye loyo. Ayikho neyodwa into engahlula abantu mabemunye. Good or bad. Uma nje bemunye lithi iBhayibheli bake basuka abanye bayiqhatha nje noNkulunkulu bakho umbhoshongo. Nikhona abazalwane? Uzwakala uNkulunkulu esemazulwini imcasula lento yabo uthi awubheke laba bantu benza lento abayenzayo bahlangene bamunye. Into ababeyenza akusikona nje ukuthi uNkulunkulu wacasula ukuthi bamunye, kodwa wacasula ukuthi lento abayenza iwrong. Haleluya. Benza into wrong kanti bayenza bamunye. So the best way, because madoda uNkulunkulu uthi medala abantu uthi abantu abagcwala umhlaba ngithi, but naba lapha bona bafuna ukusabalala abagcwala umhlaba, bathi bafuna ukuya phezulu, bafuna ukwenza into ephambene necebo likaNkulunkulu, kodwa bona ba united bamunye. Wathi uNkulunkulu no, mina angishongo ukuthi izani kumina ngoba angishongo ukuthi ozani la, ngithe hambani sabagcwalana umhlaba. Wabaqhatha uNkulunkulu wabaxabanisa bagcina bengazwani. Kodwa into esifundayo kule ndaba ukuthi ayikho into ehlula abantu kusho uNkulunkulu uqobo lakhe uthi ngoba uma sibayeka bemunye kanje ayikho into ezobahlula. Haleluya. So uma siyabazalwane siyibandla simunye ayikho neyodwa into engasehlula. Uma unabafowenu ngisho ngathiwa abayiqhwaga ezingakanani ezinjani ezisatshwayo, kodwa uma abantu emphakathini bazi ukuthi wena uzwani nabafowenu bangakuhubha bakudlule uzudlule eduze kwabo ubaleka bekuhubha ngoba bayazi vele ngebakusiza nizwani. Kodwa mani munye ngisho ngathiwa bakwazi ukulwa kodwa mabazi abantu ukuthi laba bantu leza insizwa zakulowa muzi munye hayi ngeke bazi basondele. Sanibonani bazalwane? Ayikho into emnandi nebalekile njengabantu abakwazi ukuhlalisana ndawonye. Ungabi umzalwane ongakwazi ukuhlalisana nabantu. Yiba khona abantu abangakwazi ukuhlalisana nabantu egameni lokuthi athi mina ngiyakholwa, mina ngisindiswe ngibheka uNkulunkulu ngihambe abantu angihlangana nabantu anginendaba nabantu. Hallelujah.
funda ukuhlalisana nabantu. So lithi iBhayibheli, bheka kumnandi kangaka. Thiwani? Kufana namafutha amahle ekhanda ehlela esilevini, isilevu sika-Aroni ehlela nasemphethweni wezembatho zakhe. Kufana namazolo aseHemoni ehlela ezintabeni zaseSiyoni, ngokuba uJehova wayaleza khona isibusiso, yebo, ukuphila kuze kube phakade. Ngithanda le part ethi ngokuba uJehova wayaleza khona isibusiso, yebo, ukuphila kuze kube phakade. Le part yokugcina la esiqeda kuyifunda ayikhulumi ngalamazolo angenhle kulinganiswa ngayo. Nikhona abazalwane? Ayikhulumi ngalezi izintaba ekukhunywa ngazo la, kodwa ikhuluma ngokuba munye nokuhlangana kwabantu, ukuthi ekuhlanganeni kwabantu nasekubeni munye kwabantu. Lithi iBhayibheli ngokuba uJehova wayaleza khona isibusiso. uNkulunkulu uthumela isibusiso njalo la abantu abahlalisane kahle khona. Nikhona abazalwane? Once ahlalisana kahle uNkulunkulu uthumela isibusiso. Khona izinto abazalwane ezingadingi nokuthi size sizicelele isibusiso. Okuyiprinciple kaNkulunkulu ukuthi mawenza lokho uNkulunkulu uyakubusisa. Ngiyazi ukuthi abanye abazalwane mhlawumbe banako nje ukuthi mfundisi, hayi mfundisi, maqedwe ukunikela ungezi kobusisa umnikelo. Well, so ubusisa ngelinye ilanga. But into engifisa ukuthi niyazi le ukuthi uma unikela, whether ubusisa umfundisi noma akabusisanga, wanikela nje ngokweprinciple kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakubusisa. Nikhona abazalwane? Even if kuthiwa akubusiswanga, wanikela nje uNkulunkulu. Awungathi anithandi lento. So uNkulunkulu wethu simkhonzayo uNkulunkulu osebenza ngama principles. Namhlanje uthi manihlangene wenza njani? Wehlisa isibusiso ngokuhlangana nje. Uthi ezwini lakhe uthi ngiyakuziyala izibusiso ziyonifuna ziyonifumana. Ngithi bazalwane, ngoba isibusiso masidedelwa sibheka ilocation la ehlangenwe khona. Hallelujah. Asiko kubheka ekhaya, sikubheka la ekufanele ngabe ukhona wena ehlangenwe khona. Sivela sikufice kanti wena ulovile uhlele ekhaya, sifuna wena. Awusivele siyitholele thina, siyiphakamisela izandla, siyidumisela uNkulunkulu, sithi yazi bengifuna usibanibani kodwa ke ngoba akekho la angisale sen. Uxakeke wena into ithandazelayo njalo uvela uzumzala nefakaza kwiHomesel. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngivele ngathola ukuthi nje ngingalindele. Hawu umbuke kabi wena ngoba wena okade ulindele. Wena okade ulindele kodwa wangatholakala kwilocation la ekufanele ukuthi uthole khona isibusiso sakho. Nikhona abazalwane? Uma sihlangene simunye senza lento uNkulunkulu afuna siyenze, uNkulunkulu uthumela iblessing. Kodwa uma sihlangene simunye senza into ephambene nentando kaNkulunkulu, uNkulunkulu uthumela ingxabano. Hallelujah. So indlela right ukuthi asihlanganeni sibe munye entweni right. Nathi uma simela ngaphambili sikhuluma, asikhulume ngezwi likaNkulunkulu, siphinde futhi silicacise ngendlela eyiyo. Ukuze wena mawuhleli phansi ulalele, ubamba into ekuyiyo, wenza into ekuyiyo, uNkulunkulu uzosibusisa sonke. Ikhona iblessing yakho uwedwa, ikhona futhi neblessing eyublanket yethu sonke. Nikhona abazalwane? Khona imovie engayibuka yomunye ilecturer eyayitshela bazoyazi mhlawumbe onkazimulo ngoba sayibuka lapha ema4.
ngoba i-movie ethinta into yokukholwa usethi lo lecturer kubafundi uthi ozani attendani iclass mawu-attenda nje ngikunikeza ama-marks usuphasile uthi nje wena just show up and then usuphasile wengafundiswa efika lapha ayixoxela izitori xoxa into engahlangene nento ekufanele ayifundise kodwa athi wena nje okwakho is to show up avela kuphasise njalo no nakuKristu bazalwane khona isibusiso nje osithola just for showing up hallelujah makuthiwa kunomkhuleko just show up khona isibusiso osithola hallelujah ngokufika uzohlanganyela bantu abasha uma kuthiwa bekunenkonzo yokuvala unyaka izolo yabantu abasha khona isibusiso osithola ngokufika nje ngoba kusho ukuthi ulalelile hayi anikho namhlanje uma ulilalela nokulilalela izwi njengoba siqala uDisemba kusasa kuba khona abazalwana abaswitcha off nginixoxele abazalwane ngokwe statistics sala ebandleni bayazi la besike sihlangane nabo kwimhlangano lesiyenza ngamakota isikhathi abantu abagcwala kakhulu la esontweni uJanuary last week of January first week of February hayi ke lezo lawo ma Sundays omabili iwona ngisho singabheka amabhuku uzofica i-highest number yabantu abakhona ebandleni kusekweleso sikhathi kuhle makuthiwa wenza njalo awuzile nje ukuthi sengizogeza izono ikaDisemba maye kwena wona sewazi khona ingoma eculwe la ngiyazi le ngoma yayicula kudala ukuthi wayesuka lo muntu wayecula le ngoma yeyi wena kuyoze kuthiwe yeyi wena kuwena masikholwa sisindisiwe uDisemba ufana nazo zonke izinyanga leli calendar esilisebenzisayo libizwa ngokuthi Roman calendar ikhalenda lamaRoma hallelujah sibakhona abanye abanamakhalenda abo njengo-Jewish calendar uDisemba inyanga efana nazo zonke inyanga akufunakala ube umzalwane othi ngoDisemba uthi sengikhonza unyaka wonke Nkosi nawe uyazi nawe Nkosi le ndaba ethi wena Nkosi uyazi ayikho leyo nto siyakhonza bazalwane siyahlanganyela and please make sure uma kuthiwa kuhlangena bohlobo lakho be there uma kuthiwa omama bahlangene shona khona uma kuthiwa abantu abasha bahlangene shona khona uma kuthiwa izinsizwa obaba bahlangene shona khona mntaka abantu bohlobo lwakho labo anginazi noma nikhona namhlanje awungifundele iZaga 27 fundela iZaga 27 ungifundele uverse 17 wakhona insimbi ilola insimbi nomuntu ubuso bomunye insimbi ilola insimbi laba besithebe abahlinzayo bayazi ukuthi ukuze ulola ummese udinga omunye ummese ukulola haleluya awukungcono ke Sundays nesithebe sebandla shothi ngesiphinde sixabane nabantu insimbi ilola enye insimbi haleluya awukwazi ukuba umzalwane ohlala wedwa ngisho ngingathiwa ufuna ukuba lezi ndawo ekufundwa kuzona ngepost lezi izikole ekufundwa kuzona ngepost ama university la kufundwa kuona ngepost nawo agcine ibona lento ukuthi umuntu meyedwa akakwazi ukusizakala benza izinto ekuthiwa oma tutor nikhona abazalwane
kuba khona ama lecture ukwazi ukuwabona ngeinsuku ezithize, kube khona ama tutor thizeni ngoba kudingakala ukuthi usizakele ngoba awuzokwazi ukuyibamba kahle lento uwedwa. Ngisho ngathi usmart kangakanani incwadi uhlala naye ekhaya, ngamane kuthiwa uzoyibuka ke online kufundiswe online ngoba kuliwa nokuthi uzama ukuyenza lento uwedwa. Ingakho uze umuntu umzalwane okholwayo osindiswe okade akholwa umuzwe kodwa mayebhekene nesimo umbone ecela omunye akhuleka naye ethi mzalwane ngicela ungikhulekise ngibhekene nalesimo uyindaba ngoba uyazi ukuthi ngisho ngathiwa upowerful kangakanani mawuwedwa mancane ama achievements ozowathola than nibabili. Lithi iBhayibheli ivini ubuso bomuntu komunye. Haleluya. Ingakho uma unento usugezile wagqoka wayilungisa kodwa mawunento ehlele endaweni engekho kahle kuba khona omunye okusizayo ukuthi susubusi la. Nikhona abazalwane? Bungeke ukwazi ukuthi usizakala uwedwa. Ngisho ngathi ungaye esibukweni uyibuke esibukweni uphenduke kunama engelo ongeke ukwazi ukuphenduka. Uyamdinga umuntu ozokubheka. Awu haleluya. Awu haleluya. Awumthinta umakhe ungaphili wedwa. I-Lone Ranger ayifuneki makhelwane. Ungaphili wedwa. Umshumayeli 4 uyisho kahle lento. Umshumayeli chapter 4 uyisho kahle lento verse 9. Uyibeka kahle. Kungcono